Sizobonana thina. Uthe ubaba ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi sizobe sila. Kwasho omunye umfazi, washo umprofeti ashe emfazini, wathi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uyobusingathi umntwana. Lethi sisho njalo sithi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi siyobe sikhona la, siyobe sifuna umphumela. Yabazalwane, kushunyayeliwe kule ndawo. Siyayibongela ukuthi simhlalele uNkulunkulu, siye samhlalela. Kungabi yizo ukuhlalela kwakho la, ungabi nje ukuzosifuthumeza isitulo. Fika ekhaya ipractice, fika ekhaya ipractice, naku ukuthoba upractice kunzima, kodwa ukuqala upractice bese uzawubona umphumela.